Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthi nje uSine yena uyiqanda likamamkhulu. Le video futhi ayikho serious, sikhuluma nje ngomamkhulu noSine noThando waze wakhula uThando. Ayiseyinhle intombazane bakwethu. Umpostile kuSine uThando ku-TikTok uSine ubeyenza le challenge ye-TikTok iqanda le-Hootman. Uthi kuSine yena-ke uyiqanda lendlovukazi umacele umamkhulu. Hayi, comment section sebekorobha ngoSine, kodwa hayi asazi abantu badliwa yini. Asinankinga nalabo abakorobhayo nabanemoya yabo phezulu, kodwa esikwazi ukuthandwa nesithembu ngobaba uMseleku ngqo ukuthi uSine ikubo nje azafudumale kubo. Umacele owayeguqa kuMseleku ecela ukuthi akalungise ubudlelwane bakhe noSine ngoba egcineni kwakho konke uyindodakazi yakhe. Kuma-interviews esiwalalelile uSine ekhuluma khona akukho la egxeka khona igama kaMacele. Into engayizwa nje ukuthi wathi kukhona lokho ukuthi kokunye uba namahloni noma ube nokusaba ukucela into, akufani noma usuke uzocela kuma wakho ngqo. Akakhulumi-ke futhi iphutha lapho, kuwukuthi nje we-guys, abantu ababukela uThando Nesithembu or ama-viewers akuThando Nesithembu, abanye banenkinga. Asazi noma inkinga e-serious noma inkinga bayinikezwa i-TV. Mina yazi singaze ngathini kowabanye babo nabakwenza bengene kule channel because le channel siyaxoxa nge-TV show kodwa singakhohliwe ukuthi i-TV show. Ngathi uma i-TV ikwenza or i-TV show ikwenza uzizwe ngale ndlela, yenza sure ukuthi ingane uyayincisha i-TV. We guys, uyayisiza ingane uma usuke encisha i-TV. Ungangabona manje ungamane ube nezincwadi noma ulandele abanye abazali ukuthi iziphi izincwadi abayirecommenda for ingane ijwayele ukuthi ifunde ukuze umqondo usabalale, because i-TV ikwenza ivila. Noma ngikhuluma phela ngama-TV shows kodwa lelo lazi ngiyalazi. I-TV ikwenza ivila ngani? Because i-TV ithi hlala phansi u-30 minutes ubuke isithombe esiphelele, inkulumo uyezwa, konke sekuphekwe kwaqeda. Wena usuhleli phansi ureceive yonke leyo nto. Kwenzeke-ke ngempela uvele uyithathe njengoba injalo kanti ayinjalo. I-TV show le ephekwe yaqedwa. Kanti incwadi yenza umqondo ukuthi ube active. Ngesikhathi ufunda uyazakhela labantu ekhanda ukuthi wobani, unomndeni onjani, nomqondo-ke wengane uyadevelopha kakhulu ngencwadi ukune-TV show. Kodwa bese ngiyaxolisa, besizokhuluma ngoSine ukuthi hayi-ke uSine uyiqanda likamamkhulu, thina singofakazi. Ngeso la kuMzansi Magic uThando Nesithembu ukuthi akekho umama laphaya eMzumbe ozihluphe ngoSine njengomacele. Asizazi izathu zabanye omama ngesibakhulumela, kodwa kumacele noSine singofakazi ngoThando Nesithembu. Laba-ke abamgxekayo cha nikhuluma iphutha, akakazi uSine akhulume ngabi ngomacele. Inkinga yizenzo zakhe. Nathi-ke siyamfisela ukuthi ashintshe udade izenzo zakhe, ngoba izenzo zakho uma zingaqondi yize zibuye zikuxabanise nabazali. Okwami-ke ngiyabonga i-support, ngiyabonga kakhulu guys, bye.